Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izimfihlo. So namhlanje ngibuye no-part 2. Sisubuyile uzosichazela kabanzi ngokuthi wayefike wezokwenzani la ekhaya, ezosichazela ngestori sakhe esasithini mesingase sibuyele emumva ku-episode 145. So namhlanje uzosichazela ukuthi ukusuka la ivideo yakhe iphumile kwenzakalani mephindela kumngani wakhe, right? Okusisi wakhe. Kunjani? Ngiyaphila Ngicela njani? ngiyaphila. Ngicela usondeze i-mic. Ngiyaphila njani? Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. So, ucela usiqale phansi isitori sakhe, usilandise ukuthi kwakwenze njani ufika la ekhaya, wawuze ngani, yama ngithi ngiyabheka unomamelo i-present. Usiqale phansi usilandise ukuthi wawufikele la ekhaya, ufuna ukukhipha imfihlo ethini kusisi wakho. Ngiyanibingelela abalaleli. Ngibingelele nakwi-Black Life. Isitori sami sasika nje ngesikhathi ngifikile ngangizocela ukuthi i-Black Life ingisize ukuze ngikwazi ukuconfessa ukuthi usisi wami sonke lesikhathi uzama umntwana nomyeni wakhe akamtholi, abazi ukuthi inkinga ikephi, bahamba inyanga kanti imina engamvala usisi wami Uthathola abantwana. ngamthakatha. Yes. Oh, okay. Biological sister? Yes. Womdala? Uyena omdala. Oh, okay. So, wathi mawuchaza wathi sikuphi isizathu sokuthi umvale? Inkinga kahle kahle kwakuwumona nje. Ukuba honest kwakuwumona nje. Yeah. Uhlambe why unomona? Siyazi emndenini sike sibe nalokho ngazwani, but wena ufika kanjani ukuthi noma ngabe kuthiwa anizwani sisi wakho but uzuwenze into ebhlungu kangaka ukuthi umvali angakhoni ukuthola abantwana? Usisi wami kuqale nje isikhula bengibone ngathi uyena othandwa kakhulu yabona emndenini. Even umana nje uyena nje uhlele praise nje yonke into yakhe ihleli inconywa and ngifila engazuthi shoot zonke izinto ezinhle ifanele yena, cause even ngisho ekushelekeni yena bekasheleka nje mina thothi ngishelwa yilabo nje yonke into enhle nje iza kuyena. So ngabona ukuthi ngcono ngivele ngimvali yangicika nje lento yangicasula. Hleze enconywa nje yena kuhle kwakhe, waphumelela wathenga imoto, konke nje kuhle, mina ngisalela ngemuva. So ngavukwa umona akhe. Mawubhekile why abazali cause lento uyayichaza ukuthi iqale emumva ekhaya la nzalwa khona. Why abazali babethanda yena? Into eyenzeka usisi wami ube umuntu ohlakaniphile esikoleni. Oh, okay. Ube umuntu ohlakaniphile and nasekhaya umuntu okhuthele othanda ukusebenza. So mina isikhathi esiningi bengithanda ukudlala. Oh, okay. Uthola ukuthi ukusebenza angikuthandi, mhlawumbe nasesikoleni bengingadonsi kahle hle. Kodwa nakhona lapho ngidinga usizo njengengane. Umzali kufanele phela akucathulise la ibona khona ukuthi engathi uyaleka, but benginganakwa nje. Yabo yena nje ngaso sonke isikhathi uthola ukuthi ngisho ifika nereport uphasile, yabona nje uphase kahle, mina mangiphasile ngiphase nje kuthiwa uphasile namhlanje. So yonke lonto iloku ingihlukumeza mina emoyeni, yabona. Uke wabhodla kubazali ubatshela ukuthi abafethu angiyithandi into eniyenzayo, ukuthi ningasilinganisi la ekhaya ekubeni sizalwa yinina? Yes, sikhona isikhathi la ngeke ngayikhuluma, kodwa noma ngangayikhulumi ukuthi mhlambe ngikhuluma as ngibe serious nje. Kukhona la ekwake kwanenkinga khona. Yes. Kwalahleka imali. So kuthe makulahleka imali endlini ngoba kwazi ukuthi umina ogangile, kwathiwa umina engithatha imali, and then ngaleso sikhathi imali ngangayithathanga. So kuthe masesishawa kwayimina engishawa kakhulu. Ngalikhipha ke leli gama ngesikhathi ngishawa ukuthi vele la ekhaya nina la ekhaya ngithanda ubani ngaso sonke isikhathi kuhleli kuba. Kodwa esikhuleni sokuthi banothisa lonto ngavele ngashawa kakhulu. So yaqala ke nje lapha inzondo yaloke yakheka ke yagcinisa inkulu. Mhlambe mawucabanga why abazali benganakanga, because abazali kwakuthiwa siyayikhulumela nje jokingly, bayakubamba lokho because badala bakhulile, bayasizwa mesikhuluma siyingane zabo, noma ngabe kuthiwa siyazama ukuthi senze ngazi ukuthi hayi bezidlala, but basuke bezwile. Yini eyenza ukuthi bangakulandeleli lokho okusho? Yini eyenza ukuthi bangafaka amanzipho lapho? Angeke ngize ngibe nalo ulwazi kakhulu, kodwa into engangiyibuka besihlala noma isikhathi esiningi sikhula noma. So uma ngicabanga ukuthi uyayazi lento ukuthi emndenini uthola ukuthi vele niwumndeni khona anibi bahle nonke.
Yes. kuba khona nje lo vele abe yisibabane nje ubona cha uyababa-ke lo. So vele-ke mina ngangimubana ngithe ukuhluba nje manje Kodwa yabo, yini? ngangimubana nje ngihlube manje nje. So nje nganginalo ukuthi okusho ukuthi ngoba ngiyimubana ingako ngingathandeki, and uma wenganaki-ke vele nje usisi wami ngisho ebuncaneni wevele nje ethanda yena. Umuntu ongazuthi uthanda mina ubaba. Okay. So, awukazi mhlawumbe ucabanga ukuthi ngabe uzalwa yibona ngempela ama-parents akho, noma mhlambe wa-adoptwa, noma mhlambe nje watholakala ndlela thizeni? Awukazi ucabanga into enjalo? Kuke kangifikela lokho. Kuke kangifikela kakhulu kangangokuthi kukhona udadewabo kama engake ngahlala naye phansi ngambuza. Washo ukuthi no, abazali bami bayangizala. Kodwa ukuthi bakwenziswa yini naye akanalo ulwazi. Kodwa nje impela washo ukuthi nje cha, abazali bami nje bayangizala. So mhla ulana-ke wafonela bani ukuthi ufuna ukuconfessa kusisi wakho, right? Yes. Yabanjani i-call? Ngesikhathi ngimfonela usisi wami, akubanga mnandi. Wediniwe impela, wediniwe futhi-ke nje ngangizwa nje ukuthi ukubuya ngibona impela ngabe siyabambana. Because wakhala wane-enga, nami ngayifila nje leyo nto ukuthi because wathi mebala imali aseyisipendile Ezama usizo. uthola ukuthi kuyakhulunywa la ekhaya nami ngikhona, kuyashiya ukuthi kiwe enyangeni wabani mhlambe kushiwa ama-1,000, knowing very well ukuthi umina engenze yonke lonto. So kwabanzima, kodwa-ke wazama, washo ukuthi hayi kulungile, uzozama ukwehlisa umoya, angibuye ngifone. So okuthela esefonelwa-ke okwesibili-ke kwawukuthi hayi cha, sekungconywana, wayesethi hayi kulungile, singafika kuzoba nje i-meeting nakuhlangane nawo kukhulunywe. Yes. Imake ngicela ungivezele ukuthi wamvala ndlelani, wahlanganisa inani nani, awukade uyithathe ephi, zonke nje lezo zinto lezo. Kunomngani wami abengizwana naye nje beyi-best sikhula. Yes. So bengimazi vele ukuthi uyazazi lezi zinto. So kwahamba naye ubeyibona lento, naye nako-ke nje futhi ukungihlohla ukuthi hayi vele wena kini abakuthandi yabo. So kahle kahle akubanga i-idea yakho wedwa. Akubanga i-idea. Ukhona owalokhu ekuphusha ngemuva. Yabona sisima uzothi uphakathi kwabanye ukuthi noma kukhona into eyenzekile kuthiwa sohamba siyosho kini ukuthi wena vele kini vele uyashawa, wena vele waziwa njengento egangile. Yes. So nawe ugcina usubona ukuthi usho ukuthi vele nasemphakathini mina ngiyinto evele nje enganakiwe embi ehleli yenza izinto ezimbi. So kwakhuphuka la angivele ngiyenze-ke vele into embi vele. Yes. So engithema ngimbekela ukuthi no, ngicabanga into kanje kwakhona ubaba amaziyo. Yes. Wathi uyamazi lo baba, hawu lo baba wafuna inamba yakhe, mefuna inamba yakhe samfonela lo baba. Hayi kwakuyisebusuku impela. Wathi asifike. Hayi masifika akhale ngokuthi sibancane. So mina-ke ngakufihla ukuthi usisi wami lengizomenza. Ngavele ngathi umngani, ngase ngiveza isitori esimbi ukuthi wangenza sona, so nami ngifuna ukubuyisela because nganginako ukuthi mhlambe mangithi usisi and ngimncane mhlambe uzonqaba. Wayesethi kufanele ngithole ipitiwoti lakhe. Okay. So ngazama-ke ukuthi-ke because mina isikhathi esiningi bengingasahlala ekhaya sengikhula. Bengihlala edrobheni ngenxa yomsebenzi. Mangifika ekhaya ngafika nje ngawumuntu okhuthele, ngabenzela ukudla, ngakhipha amaweshe ngoba inhloso yami ngangifuna lela pitikoti. Okay. Ngalithola lela pitikoti. Ngalithatha lela pitikoti ngaligoqa ngahamba nalo. Futhi naye kanakanga ukuthi lalahleka, ngahamba nalo ngaliphindisela ngalihambisa lapha enyangeni. So inyanga esiyathaka-ke imithi yathaka walisika-ke walisika walenza icucu. Wakhuluma-ke wayeseyahamba wathi sizoya endaweni nje yisigange. Mefika lapho wamba umgodi wayesengishiya khona, wayesethi angibiza amagama asisi wonke. Okay. Bese ngiyasho ukuthi ukusukela manje angaphinda ayithola into ewumntwana noma ngathi uyahlangana nomuntu wesilisa, umuntu wesilisa nje avele nje kuba ukuthi uyanyanya ngale ndlela. Angaphinde nje asondele eduze kwakhe njoba nomyeni wakhe bengasasondele eduze kwakhe. Yazi mesinenhliziyo ebuhlungu uyakufisa vele ukwenza into embi ukuthi okay ngimisela ukuthi ngiyenze lento because nginenhliziyo ebuhlungu konke yangilimaza lento, that's why ngifisa ukwenza lento embi, but uthola ukuthi
uthi uyaqalisa leyo process yokwenza lento leyo embi, ubujike ukuthi hey no, this is wrong, angiyenzi lento. So wena yini le bilokhu igqugquzela kangaka ukuthi ngize ngiyofika lapha, ngize ngiyofunga kulelo pitikoti lelo ukuthi akangaphinde aze abathola abantwana. Lento le ikwenza inhliziyo embi ne. Lento le uma ngikhuluma engifikisela ngenyembezi because ngiyakhumbula ngisanda kuthola itoho njoba ngeke ngasho ukuthi isikhathi esiningi sengihlala edolobheni ngenxa yomsebenzi. Yes. Ngiyakhumbula ngithenga ifurniture ekhaya nginale yanto yokuthi bazojabula mhlambe nami kube khona le yanto. Kodwa bajabula kodwa kwangafana nakuyena usisi. So kumina lento yasakha isilonda ukuthi hawu namanje noma sengizama ukuphila sengimdala manje and angisagangile lokuganga kwezingane ukuthi lahleka izinto kwaze ukuthi sengikhulile manje kodwa yonke into kuke kwanomuntu engizwana naye lo muntu ebengizwana naye ube umuntu ongasebenzi kahle nje. Ngiyakhumbula nje ngizom-introducer ekhaya because ngangibona usisi wami naye wafika nowakhe wami-introducer kodwa into yokuqala bayisho bathi nje awu lo muntu omumbi kanjena kodwa ngithathaphi. So nje iyabona nganale yanto usho vele yonke into yami yimbi, so ayivele ibe yimbi yonke. Yo, so kuze kube manje-ke nodadewenu isimo sesinjani? Emva kokuba kade umtshelile iqiniso ukuthi why engabathola abantwana, kwenzakalani emva kwalokho kuze kube yimanje? Sisi kube nzima. Kangangokuthi safika, masifika ekhaya umndeni wonke uphelele. Uyacabanga manje ukuthi umndeni wonke uphelele. So ngafika late, mangifika nje umndeni sengiyabukwa. Lo muntu onosathane kangaka. Ngangena and okwafike kwangishayisa ngovalo nomyeni wakhe wayekhona. Ufike ngabingelela akhoshwe noyedwa futhi owavuma. Because babebonakala nje even ebusweni ukuthi labantu banyanyile futhi ngiyabanyanyisa. So ngafika ngahlala phansi ke kwase washo kuma ukuthi hayike angichaze ukuthi kahle kahle lento abebeyizwa iqiniso kangakanani. So ngase ngiyachaza ke ngayichaza yo into eyenzeka. Angimbonanga usisi esuka kulowa sofa ngale eza kumina. Kodwa nje ulabhabha nje awuthela kumina ngathi mase ngithi ngivula amehlo ngivele ngabona idisco. Kwavele kwanama light ngathi ngithi ngibheke lapho wangishaya nami ngazama ukulwa ngoba phela ngizoxolisa kodwa mase sengishaya phela nami kuyavuka lokho phela. Yes. Ayisalwa ke kanjalo sashayana ke kwazi kwabe yena futhi umkhwenyana wakhe ke wasilamula. So kunosisi ke omunye ozalwa udadewabo uma umdala kunathi, so uhloniphekile ke nje emndenini kwawuyena kozama ukuthi asikhame down ke. Then kwase kuyaxoxwa ke kwathiwa ngichaze ke sonke istory, ngachaza ke sonke istory ngakhuluma. Akekho engakhali sisi, akekho engakhali bezwe lokubuhlungu even nami ngase ngikhala because nangimina bese kubuhlungu kodwa ngigcineni ngakuveza ukuthi kunje nje through uma lokho nje ngakuveza ngoba ukube wadlala le yandima ukuthi abe umzali thina sobani kwangekufike lapho sisi. So wayisola kangakanani uma esebona ukuthi kanti kuze kusho indlu nje yini kube yini umsuka? Wayisola kakhulu angifuni qamanga. Kangangokuthi ngiyaye ngisho manje njoba nami ngimdala ukuthi angifisi le yanto because wathi mase chaza ngayi-understanda. Kuye kwakhona isikhathi la bese like besajola nobaba bengakashadi, so ubaba bemhlupha kakhulu ethanda amantombazane. Okay. So mina ngedwa ngase ngiyahluka ngafana kakhulu nobaba. So bekathi mekabona mina kuvuke leya anger. That is why bese ngitreat ngale ndlela. So kwalula ukuthi ngizame uku-understand because ekhaya mina ngedwa ngifana nobaba, the rest bafana nosisi kanjani mina nje ngifana nobaba. So noma ke ubaba ke phela ngoba usemdala akasayenzi yonke kodwa shuthi inokumvusela ukuthi uyabona neumvusela leyo nto kodwa ke wakhombisa ukuyisola ngoba nayo sisi wami cha saxoxa nje. Saxolelana kwakuhle kwa right, even now nje sihleli kahle somndeni nje happy nje. Noma ke kumina ubuvuke nje lo nembeza ukuthi buka lo muntu engangimenza kabi kodwa ke akusafani ngoba ke sesaxoxa and wakudlulisa shame totally. Wakudlulisa ngoba nje awusoli ukupretend inhlobo nje kade nje ngizalwa nje last month wangithengela ikhekhe nje
wazwakhala cause naye kusho ukuthi wayi-understand-a lento ebengiyifila ukuthi umama ngabe seyisho ukuthi naye ubeyenza vele ngoba isizathu bekuwukuthi so yena ngaleso sikhathi mina bengisho because ngisho sidlala ngisho sixabana sikwebhana masibanga izitsha ngithi hayi uthi ngiyigeze kungaze kuthiwa vele angiyigeze ngenduku ngoba vele hlezi ngishawa so naye uthi leyo into wayethi meyizwa kodwa angayinaka angayithathi serious ubengazi ukuthi sihambe too far ukuthi izifike ibe yilento lesi esiyenzile singenze isilwane yes. So lezi ayifungo lezo owayishaya lapha epitikotini zakhona yini ukuqaqeka usisi wakhe aphinda akwazi ukubathela abantwana futhi? Yebo. Wamlapha kanjani? Sikhuluma nje usisi wami u-expectile. Oh wow. Ngenhlanhla kaNkulunkulu siye sathi mesihamba siphindela lapho la ngangiye khona samfica lo baba esaphila samfica esaphila okay noma sethe ukukhula kodwa ke ngamchazela ngithema ngimchazela wakhumbula noma kungaba ngalula ngoba ulahleka imali futhi ulahleka imali sefanele iqaqwe uyayibona and bengiwilling ukuyikhokha ke nami leyo mali because vele into ebengiyifuna bengifuna sibuyele sibe osisi sibe naleya bond yokuba izelamana so kwawukuthi ke ubaba lo wasinikeza izinto wathi asihambe noma sahamba saya kwenye indawo manje ngoba phela kusuke sekufunaka isiduli so lesiduli ukuze usisi akwazi ukuthi ageze abese thatha another pitikoti lakhe aseyolifaka nalesiduli libambela lela pitikoti ukuthi useyolahla leyanto manje ebikade ikuyena olalongo seyoyilahla sekufanele kube nepitikoti bese kuba nento yangaphansi like eyiphende isihlanganiso lezinto kushiya ukuthi whatever yayiboshiwe siyaqaqwa ageze ngaloyo wamuthi bese kuyafakwa esidulwini bese kuyambozwa bese niyaflathela ningabheki emuva so ngake ngana ukuthi what if ungenzeki ayi ngoNkulunkulu emuhle akuphela ngasikhathi esingakanani conceive kodwa Nkosi yami ngazingajabule kwazi kwakuhle and wena wakhokhela mina ngangikhokha leyo process le yonke into so manje isinja usebunjani ubudlelwane bakhe nomnyeni wakhe abuve yabona nje uma angazi mangibabuka ngiba nale yanto manje sengiba nako lokuthi ngifise ngathi nami ngingathola umuntu wesilisa onjeya ayisekho le yanto yokunyanya yokucasuka mangibabona bendawonye sengiyafika ngisho emzini wabo bafike bangikhululekile nje ungazi ukuthi akukaze kwenzeke lutho sengiyafika ngisho bengekho mhlambe bephumile babantu abaphumayo baphume kuthiwa yangizobheka izingane ukhoze umyeni wakho unezingane ezinye ezangaphandle ezihlala nayo kuthiwa uzolala nezingane nje nami sekunaleyo sekubanjisene manje sekumnandi nje nomana use right sekuyifamily and yangisiza kakhulu iBlack Life yangisiza kakhulu so ungafisa ukuthini kubazali abasakhulisa abantwana ngokungabalinganisi ngiyafisa nje ukuthi ngidlulise lo myalezo ukuthi umzali noma ngabe ingane yakho uyayibona ukuthi iyasafarisha kangakanani ngiyacela nje ukuthi uzame okunaloku kuyilekelela ukuze nayo ifike kuleya level yale enye futhi bengingafisa ukuthi le ngane lengezi kahle uyibonayo ukuthi ayizi kahle noma ithatha kancane even emqondweni engathi ngayiyona ngane othi kuyinika ngempela uthando wenze ngayo yonke indlela ukuthi izingane zakho ziyalingana ukuze kungabi khona leya nzondo ebakhona ebantwaneni so kubantwana ke awungenzeka ukuthi namanje bona abazali babo ababalinganisi ungafisa ukuthini kubona ebantwaneni othola ukuthi abazali babo ababathandi ngokulingana nabanye ngiyafisa ukuthi bazi ukuthi ngaso sonke isikhathi communication ibalekile hlala phansi nabazali bakho ubeke udaba lwakho usho la ungaboni kahle khona ngenhlonipho then mawubona ukuthi la ekhaya la indleni abayithathi ngalendlela ucabanga ulindo ukuthi wena bayithathe ngayo zikhona nehlobo ngeke bonke bangayinaki ukhona lo yedwa ozolalela ukhona lo yedwa ozoyibona lento le ukuze ilungiswe ukuze banga-endaphi benza into engayenza mina ngoba ngiyayisola kakhulu ngayo Sibonga kakhulu ukuthi uzivakashele futhi uzochaza ukuthi kwagcina kwenzakaleni but ke isiphi isifundo owasifunda ngayo yonke lento le isifundo engasifunda ngafunda ukuthi
ukwenza intempi komunye umuntu Yes. ayibuyiseli ngalutho, ayikwenze wena ube muhle noma izinto zakho yiphumelele. The more wenza okubi komunye umuntu, the more wena uba nama bad luck ngalesikhathi wena ulindele ukusihlasimpe kuzokhona okuhle okuzokwenzeka. Nanokuthi ngifundile ke kakhulu ukuthi uma uphatha umuthi omubi uvala yonke into yakhe inhlanhla, wena uba nesidina. Because ngesikhathi ngisebenzisa le mithi emibi benginesidina nje, benginama bad luck bodwa, kodwa bengingaboni, bengiloke ngiwusebenzisa. Kodwa manje since ngakhipha yonke into ngakhuleka, Yes. sebenza kahle nala ngisebenza khona, nganyuswa esikhundleni, ngale ukusebenzisa umuthi yonke into yakhanya ngoba nenhliziyo yami isimhlophe, sengisebenzisa imithi emhlophe kanyayo. Siyabonga kakhulu ma, siyabonga kakhulu ukuthi uphinde ubuye uzichaze ukuthi kwenzakalani. Ngikufisela inhlanhla ke ukuthi kuhlezi kubanjene, kuhlezi kuzwana phakathi komndeni wakho nosisi wakho nawe. Yebo, ngiyabonga. Mbuye lapha ekhaya, yo, kwaphetha ngokuhle. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyanithanda kakhulu. Part 2 nje ngizolokhe ngibuya nje nabo ngizochaza ukuthi kwenzakalani kulesi sigameko noma ke imfihlo ekade iziswe la ekhaya sanichazela ngayo. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.